Umqeqeshi wamajita uRaymond Mdaka usecacisile ngokungabibikho kukambekezeli Mbukazi eqenjini laseNingizimu Afrika labaneminyaka engaphansi kuka-20 ngaphambi komqhudelwano weCAF 2025 AFCON Under-20 ozodlalelwa e-Egypt. Umncintiswano uhlelelwe ukuthi uqale ngesonto zingu-27 ku-April kuze kube yisonto zingu-18 kuMeyi 2025. INingizimu Afrika iqhathwe ku-Group A ne-Egypt, Sierra Leone, Zambia neTanzania. Amajita azoqala umkhankaso wawo ne-Egypt ngomhla ka-27 ku-April eCairo International Stadium. Umdlalo uhlelelwe u-8 kusihlwa ngesikhathi saseNingizimu Afrika. Umdaka uzwakalise ukudumala ngokungatholakali kukaMbukazi, umdlali athembele kuye kusukela ephethe iqembu ngoMarch 2024. Lo mdlalo wasemuva we-Orlando Pirates oneminyaka engu-19 ubudala uthathwa njengengxenye ebalulekile ekuvikeleni kweqembu. Akazange akhululwe yiqembu lakhe njengoba umqhudelwano we-AFCON Under-20 ungaphandle kwekhalenda le-FIFA. Amaklabhu awanikeziwe igunya lokukhulula abadlali bawo. Esikhundleni sikaMbukazi kuthathwe uThato Sibiya. Isikwadi samajita sithintekile ngenxa yokungabi khona kwabanye abadlali abamqoka. uShandré Campbell ngeke abambe iqhaza ngemuva kokuthi iqembu laseBelgium lenqabile ukumkhulula. Ngaphezu kwalokho, umgadli weMamelodi Sundowns uSiyabonga Mabhena ngeke atholakale kulo mqhudelwano ngenxa yokulimala okumhlalisa isizini yonke. Umdaka uvumile umthelela walokhu kulahlekelwa, wathi laba badlali bebebalulekile ezinhlelweni zeqembu lakhe.